Kusenjalo uNgqongqoshe wamaphoyisa uBheki Cele uthe uma esuka kwaShangase waya kwenye indawo ekuWARD 20 lapho kwadutshulwa khona abantu ababili ngobusuku okwadutshulwa ngabo uShangase uMlondi Radebe nomthwebuli wezithombe uNdabezinhle Khumalo balandela uNgqongqoshe. Mlondi, sikwamukele endabeni zasemini. Sitshele kabanzi ngalolu daba kanti kunesinye futhi isigameko sokudutshulwa kwabantu kuleli ward. uNgqongqoshe wamaphoyisa ubaba uBheki Cele lapha uvakashele imindeni emibili lapha ehlukene, omunye usendaweni yakwaNoshezi endaweni yangaseSnathing, kodwa bobabini labantu babelaphayana eLendaville khona ecaluza maduzane nekhaya lakhe uThulani Shangase. Kodwa ke sesikutholile ukuthi bobathathu labantu abadutshulwa bashona bahlobene, laba babini abadutshulwe kamuva bahlobene naye uThulani Shangase. Kafushane nje sinomlungu lomndeni lapha eduzane kwami esokhuluma nayo sizukuthi lithini ngalesigameko. Mama, sebonga isikhathi sakho, sicela sipha amagama akagcwele. uNtombi ngowakantuli. Mamntombi, kafushane naba abafana bashonile ababili esizwa ngabo kamuva okulindo kuhle noZamani. Mawusichazele nje kafushane ngabo ukuthi kwenzakalani, bahlobene kanjani ukuthi nisithathe kanjani lesigameko njengomndeni. Ulindo kuhle benoZamani bawomzala oma wabo bayalamana. Sishaqekile kakhulu ukulimala kwezingane zandawonye ngesikhathi esisodwa. Kuyimanje nje asizazi ukuthi sifila kanjani nangesikhathi siyobabona lapho endaweni yesigameko uZamani esamthola khona elele emhosheni. Izinhliziyo zethu zidabukile kakhulu nangesikhathi ulindo kuhle simfica isibhedlela isimo eyekusona sasingathembisi nodokotela basilahlisa ithemba. Sidabukile kakhulu thina mndeni wakantuli la kuzalwa khona oma walezi ingane bobabili. Mhlambe kafushane esigameni sokuqala wawukhona mhlambe kwenzeka ngesikhathi uya khona wayibonela nabo abafana babekhona ukuzobheka kushona uShangase, mhlambe nahlukana kanjani kwase kwenzakalani? Sahlukana ngesikhathi seqeda ukuthathwa nje uShangase lapho esigamekweni. Sahlukana ngahamba mina ngaya embali la ngihlala khona, ngabashiya nje bonke abantu nababafana babehleli nje emotweni khona lapho ngoba isitolo sasekhaya la kwalimalela khona uShangase babehleli khona esitolo. Ngahamba mina ngaphindela endlini embali. Mhlambe kafushane nje ngesikhathi nakuthola kanjani konke lokho nokuthi nikuphi nifisa ukubona kwenzeka? Ngathi ngingena nje embali lalingena ucingo ukuthi anti phuthuma ubuyele ngaseLendaville sekulimele olindo kuhle benoZamani. Kwangishaqisa kakhulu lokho ngangangokuthi angikwazanga ngisho ukuphuma ngidrive imoto ngathumela engacela ukuthi bayongithathela ulindo kuhle bamuse esibhedlela ngoba uZamani wengatholakala noba umuntu obalekile kanti sizomthola ngakusasa. Sibonga khuluma ngesikhathi. Ngiyabonga. Ilungu lomndeni leli lichazayo ukuthi isimo sabasibe kakhulu emndenini kakhulukazi njengoba bazithola sebefanele bathothe bafune abantu ababedutshuliwe ngalo lelo langa, nokuthi ke bafisa ukuthi amaphoyisa athathe indima yawo. Asibuyisele intambo ngakweni studio.